Ngikhulumeke manje. Athola le ndoda engishayelelayo evidumisa imoto nangiqeda ngene emotweni ngihamba. Khona izinto evangelini ezingahanjelwa. Mhlambe namanje usabeka imali ufuna ukuya lapho ke. Uyofuna amandla. Awahanjelwa makhelwana awahanjelwa. Zimbili izinto ezingahanjelwa eBhayibhelini. Imfundiso ayihanjelwa. Khona umuntu owasuka emazulwini wadabula amazulu. Wazofa emnqamlezweni. Wachitheka igazi lakhe. Akudingeki uhambe. Iseduze emlonyeni wakho. Imfundiso. Number 2, amandla. Jesus. Awahanjelwa. Qedela mthini amandla. Khona thulile ngizokhomba amandla. Mhlawumbe usabeka imali nje. Ufuna ukuyakhona lapho ke la ucabanga khona lapho. Wathi into uyihambela akusesiwa amandla kaNkulunkulu. Sewukuthaka lo. Amandla kufanele kwehlela uwashi. Uvulito lakuwe ithi lelani izulu lekulo nami ngithethelelwe izono zami uhlala kimi ngihlala uye yena umsebenzi. Oramakasatara. Kulezinsuku nje ngihamba ngijima irace yokugcina kuthi baba vusa ama South Africans ngamulezendiza ezizoye eGhana ziyofuna amandla, ezizoye eMalawi ziyofuna amandla khona nala. Yazi inkinga yini? South Africans nina nibukela phansi abobaba benu. Nifuna ukuba nabobaba babanye amazwe. Nibukele abantu, nibukele phansi abantu eninabo. Mangimtshele mahala njengoba akekho kubhatalile naningena la ningene mahala vele. Amandla awahanjelwa. Mtshele umzukulu kaJazz, mkhulu wami kwakuJazz, inyanga yayikade inzima kakhulu kabi. Wathi into uyihambela seyinonto enyana yokuthakathikela.
Telegram khumbula kahle kwakuyiLesibili bhala indoda ende esizala ngevangeli babubheka athi ngizoba lapha esitandela ngolwesihlanu cela ibandla lonke liphelele yafundwa ngelwesihlanu indlu yayiqhuba abantu belinde indoda ende ufafa olude kwakugcwele kanti sokufika umlayezo ukuthi uyozafika ngesonto lo phethe umlayezo uyasaba ubona idlidwe athinta umfundisi athi ukhehla phela kasezi uyozazeni nesonto le ndoda ibe nesibindi ephambili bazalwane njengoba nibona sihlabelela nje singaqedi umuntu kaNkulunkulu sithola umbiko ukuthi sozafike ngesonto kodwa-ke ngeke sifumise singalifundanga siyazi bona benilinde ubaba uBheki nenceba kaNkulunkulu ithi yona ngeke ishumayele kunje ngoba ngeke nizwe sicela ugogo utshele akabuyi naseBible school lethu igcwelelwe amandla ugogo utshele azosipha izwi ngiyamkhumbula isitolo ugogo utshele khuphuke yaphambili ethwele izandla engaphethanga ngisho iBhayibheli afike wema lapha phambili engibethela amateki akhe nangithi ngibheka amakawusa wafanane athi nakayema phambili wahlabelela ingoma ethi ninamandla igazi lemvula wathi esuka lapho wathi wemntanami ninenifundile ake nifunde phela lapha kwizenzo chapter 2 verse 41 wehle nayo ebeka izandla njengoba ngibeka izandla wathi elifunda nje wakhuluma amazwi amabili utshele ngabona giqika amadoda amakhulu engena phasi kwey'tulo ehle ugogo eshona nakayale ngathi khona into ahamba nayo eyale nakabuya eza ngapha khona into engathi uhamba nayo kanti njengoba enza njalo nje ngayizolo bamxoshile ekhwayeni bathi uyabhimba akahlale phansi kanti njengoba bamxosha noNkulunkulu wakhe wahamba noNkulunkulu wakhe udobo lukhona lethi sibukelana phasi nangabe uwe ulayekile sakubhubha singenise enemva kojele lo siyovusa abanye ojele abanzima abazohamba ngeprogram yasemazulwini bengadinge khokhelwa bengadinge mali bekhathalela umsebenzi kaThixo ufuna uGogo ukhona manje nalo luphambi kwakho ngazo spend imali engaka ushonele kanti uthaka yolanda ezinto ezokuhlupha ebusuku abomantindane balenye izwe abakhuluma olunye ulwimi lwalo ushiya abomantindane ke bala abakhuluma isiZulu la uma ngabe ngokuhajwa ngabomantindane